Isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Bheki! Habe! Ntekza! Kethelelo woza la. Ngijwayela kabi nomfana wami. Asigumbaxa lesi ubhatata. Wale mnqobokazi. La wena. Mhla ka-19 September 2024 wenza ivideo uthi ugay Ngcobo uwenze itafula emema amaphara lapha eThekwini, uyowahlalisa phansi amaphara lapho. And remember ukuthi mina I'm one of the people vele omenyiwe lapha ya, obemenyiwe lapha ya. Shuthi wena habi ubiza mina ngephara kahle kahle. Anginendaba nabantu engangihamba nabo, but ubiza mina ngephara wena. La wena. Mhlambe angitshele indaba zakho namhlanje nadoti wena. Wena ufike la waziwa ngendaba ukuthi uhabe wena. Uyazwa nenkebelele yomlomo into ethefulayo le mayikhuluma. Wasuka wawungena phakathi kwabafana beswana, abafana laba betena engathi akuhambanga kahle. Wafika wena wazongena phakathi kwey'ngane, wancenga ingane ukuthi hey manje bafana ngithundeleni phela, ngithundeleni. Abafana niyaxabana nabo, nabangani nabafana, ngiyabuza nabangani nabafana habe bakuthinta abafana, wahla phansi wena wabona ukuthi hey baxakala abafana bathathu phela wedwa wena, baqeda wabaleka wangagcina lapho. Hey, ngiqhubeke. Wathola idili kwaProton engabe la deal wayi-embrace kahle, udla imali ngayo, bekuphumuza lesi sigeqe sakho seveni ohamba ngaso ukuthi kuhambe ngemoto emnandi. Thathiyani wena imoto woshona ngayo le ko South Coast ngayo, wahamba off route indawo ongamele uhambe ngayo ngale yamoto. He, wathi kuyisonto nje kwangena icall akuphuce imoto, wadabukisa wena. Ngiqhubeke madoda, uthe usuka lapho ke wahlala phansi wacabanga futhi iqhinga lokuphila manje, wathi hayi manje baby lapha, habiwe baby, ngicabanga ukuye eGoli ngiyohlaya isibhakela nophunga lenza. Okay, yathula ingane yabantu nkosi yami. Nguwe loyaya ugibela untazi ubheke eGoli. Mawufika eGoli uzenza into engathi into le nibaningi kuyona, wathatha inkosi yabashana uhamba ngeCorolla elimhlophe, nahamba naya le eJabulani kuphunga lenja. Mawufika kuphunga lenja, wafika uphunga lenja ekwamnandi nje, nahla inyama lapho ke sibona olive beni. Thengo 7:30 ebusuku afona umfana uzona unkosi yabashana, wathi mgibe ngicela ungilanda, uhabe usengene endlini nophunga lenja, bangikhile ngaphandle. Ngithe manje ngiyavela ngabona uhabe egqoke ibikini, ibikini, ehe, ngathi nami habe ngahamba ngoyilanda ingane. Uyeswa manje, uyeswa manje, ngiqhubeke, uyeswa, uyeswa, ngiqhubeke phela uphuma lenja akanazi. Uthe esuka wakhala uphunga lenja ngawe, wathi isigumbaxa umkhulu ngoba uyibhola nje ungaka, wakuchitha wabuya. Uthe mawufika eThekwini first thing into ofike wayenza wajima. Ubugijima wena recently, ubugijima ngoba ubuya la eGoli, yathi indoda yakho gijima zehlise emzimbeni, sewuyinkinga manje. Uyeswa manje, uyeswa manje, ukuyekeleni ugijima wena, wakuyeka ke manje ugijima. Njengamanje ubhizi ume uza umencekza wakhipha ingoma, nawe ngomona wakho nawe sewufuna yakhe ingoma futhi, uyofika phi kade? Uyangiswa, uyeswa, uyeswa wena, ngizokushaya. Ake ngijwayele kabi mina nalesi isikero lesi, into emingathi isikero kukhulu ngehla kuncane ngezansi, kumi kanje. Mina mfana embulwane ngakini ngichema udede nensizwa zakwaMkhize. Zale sazi le sazi impela ushona ezazi le embulwane. Mawuza abafana bakaMkhize ubabuze ngomgibe ngichema udede nabo eGreat Town. Kushaya.